Sawubona sanibona ninjani? Ngiyaphila man. Ngithi mfethu empilweni ukuze ujabule ube ne-happiness empilweni yakho, u-enjoy isekele yakho. Ungaphileli uku-impress abantu. Ungaphileli uku-impress abantu whereby ufuna ubabonisa ukuthi wena you are capable for doing things that you can't do in your life. Phila impilo yakho mfethu, unga-impress abantu. Monganakho onakho, makukhona kukhona. Ungazixili ezintweni eziningi, ugqoka ama-label, ugqoke amagushi, ugqokeni. Monganakho onakho, ungagijimisi i-competition whereby kubantu abaningi. Ungagqoki lezi zinto ngathini izinto ezi-expensive whereby uyazi kahle ukuthi uzi-afford. Ungaphileli uku-impress abantu because at the end ngeke ujabule, uzojabulisa labo bantu labo usitshela ukuthi bakujabulele bakubona the way ungakhona kanti uyazibulala ngokwakho. Ngiyabonga. Don't live to impress other people. Philela ubuwena mfethu. Ngiyabonga. God bless you.